2 weeks later, sekudlule 2 weeks, ahamba aye komunye umngani kaNox ubhuti wakhe ayofuna isibhamu. Amnike lo isibhamu bese yasho ukuthi, ngicela ube careful cause ungekho careful uzophelela ejele. Lapho ngisanda kuphuma ejele mina akusiyo nje indawo e-right leya. So nje please gawula ubheke boy. Hayi. Emva kwalapho sithi siyambona mfethu uKhondo usemathuneni manje le scene yo. It was so iconic to me mfethu i-villain yabo nje lonke lento eyenzekile yona villain origin story yakhe. Ambonje udle all black, udle Luther, yaduma usemathuneni. Hayi le scene nje it was iconic to me. It was iconic. Khondo futhi aphinda ahambe aye komunye umngani bhuti wakhe uNox, intombazane nje afike khona abuze ukuthi uyabazi ukuthi oSkokota abahlalaphi. Amchazele nje